Nganza kwethu kusukela iqala iCompetition yeQuantum kuyiMother of All Maskandi Festival kusukela nje iqala silokhu nje sibuka sithi ubani umculo ozowina ke lokuzana ozolwina ke leli Quantum uGatsheni lokho ehole phambili insizwa kusukela eqaleni kuze kuyovalwa lokhu nje ehole phambili kwaseqhamuka enye ingqwele ogama layo ke usolwazi yafike ke nayo ke yaphusha ke ngamandla yenza iCompetition yabamnandi futhi ke yaba tight ngendlela ke eyisimanga kodwa ke izolo ke kuthe mangabe ke sekumenyezelwa ke umculi winekelele iQuantum kwangamangala ngisho ke noyedwa umuntu ngoba ke bese kade ke sekucacile ukuthi cha iQuantum liya ke ophongolo nangempela ke kumenyezelwe ke iQuantum liwinwe ke uyena ke umalume wethu umalume wesizwe uGatsheni kakula sophongolo Khuzani mfokandlovu yena ke uthi waba ke nama votes amaningi kusho ukuthi abantu abaningi basemese igama likaGatsheni bathi nje SMS uGatsheni waseke eseluwina ke leli Quantum ebelikade lihlelwe ke ukhozi FM lubambisene ke nelanga kanye ke neMother of All Maskandi Festival njengamanje ngiyacabanga ukuthi ke sezoqala kumalume aphume ke aphe abantu amabhodlela ke lawo ebekade ke ebathembise wona sihalaliseleke nezinye insizwa ke ethi zabakhona ke top 30 kakhulukazi nje lensizwa ke ibizwa ke ngosolwazi ngokuthi ke yenze ke le competition iqine kangaka phinde ke futhi ke ibe mnandi kangaka siphinde ke nje sengivala ngihalalisele ke uGatsheni kakula sophongolo ngithi nje halala Gatsheni ukwenzile okuhle izwe libuka futhi ke uyanqoba izwe libuka lama competition nje osuke wabakuona njengamanje usunqobe kuona wonke njengamanje kusele nje eyodwa vo eyekhuphuka nezakho nakuyona futhi ke sikubona ukhuphuka ngamandla waqala unumber 5 njengamanje ke wakhuphukela ke kunumber 3 nakhona siyazi ukuthi ke kukhona okusangase kusethuse kukhona okusangase ke kusivelele ngaza kwethu sithi nje halala Gatsheni ngiyabonga ngicela iqiniso cofa subscribe bese ke sidibana kwi video elandelayo.